Phakathi kwaSithebe nansi enye inkinga esibhekana nayo. Kula madam site lawa angekho emthethweni. Njengamanje sekunempahla lapha eshuthi eziphuma ezitolo lezi zamaPakistan. Ey'jingwe la ama-chips, o-drink. Uma ngase kuqhamuka iy'ngane nje ziy'coshe lezi zinto, sengatholakala ingane yomuntu isidlule emhlabeni. Ngoba angikholwa ukuthi le dam site isemthethweni, nanokuthi bekwazi ukuthi bavumelekile ukuthi bezochitha la. Siyacela nje iy'phathimandla abasemagunyeni ukuthi balungise lo monakalo emabhanoyini lapha. Emabhanoyini lapho kujika khona amabhanoyi ngangitshosho. Njengoba nibona nje o-drink laba, koqhamuka iy'ngane y'phuze lezi zinto lezi bese iy'ngane ziyafa.